la ntsha yona ka-76 yayingekho yonke le mali. At least babalwele, at least nobona aba lama 2000 hayi aphila ntofu esikolweni, akusabethwa nobethwa, kumnandi nje kusecibha. Yonke into kufanele ngabe iqoqobelwe intsha kodwa isaqoqobelwe ogogo nomkhulu abadala kufanele bese behlezi emakhaya. So nje intsha ibekwe ngaphandle kuyona yonke into. Youth Development Agency NSFAS abahlomnise kakhulu abantu abasha, noma ke kunganele ngoba abantu abasha abaningi basantula amathuba emisebenzi, kodwa abanye babo bayakhona ukuthi bavula amabhizinisi, bafunde ngazo lezi inhlangano engiyibalile. Phana msasazi ziyabonakala iziqhamu noxa nje ulutsha langoku lusajongene nemicelimingeni emininzi engasombululeki esingabalula kuzo intswelangqesho. Umsakazi singakusho ngesikhohlisana singabahlali baseMzansi, lolu suku ezintsha alusebenzele kakhulu. Uma uzobuka ugovernment uqiniseka kakhulu ukuthi mawusuneminyaka ewu-35 awusafanele ukuqashwa, kodwa uma ubuka bona eParliament bebadala fuze ngaba basekho. Kusho ukuthi lolu suku lubungazwa yibo ngoba luvuna bona intsha nje yanamuhla idunguza ebunyameni. Abaholi baseMzansi abayicabangela intsha, abayicabangela bona bodwa. Ubona ukuthi uma umuntu omncane make baba nento ethile bese yaphenywa ngathi wenza ubugebengu.